Isililo sentombazanyana iguqa eduze kwethuna likanini, izinyembezi zigobhoza kuhle kwemvula idilike emazulwini. Mama ubabulala nami. Mihla namalanga ubaba unokungikhumbuza lolu suku akubulala ngalo njalo uma esefuna ukunginukubeza ngokocansi. Vele kuhlasemula umzimba kimi umqondo uma ngibuyisele emuva kulolu suku ubaba kushiya ngalo. Vele ngifike lokuzenyeza ongapheli uma ngicabanga ukuthi angikhonanga ukukuvikela ngamzukwana ubaba kwaphulela izinsuku zakho zokuphila isikhathi singakafiki. Ngambukela izinhlavu ezifaka esifubeni igazi ngilibona uphefumula ngamakhala. Mama ubabulala nami. Mama ubaba unokusebenzisa sona lesibhama kubulala ngaso uma esefuna ukuzuza ukuthize kwami umzimba. Mama ubaba sengiyamsaba manje ngisho esondele eduze kwami ngibona ibhube esuqobolwana. Angisayiphathe indlela ngibuka ngayo mina ubaba unokungibuka ngehlelo lokungikhumula kwami umzimba ubona ihlahla esinethele sidinga ukudliwa. Mina wami umzimba usufisa nokuqoma inhlabathi mengabe ngizophilisa kwesigqila socansi kwelakithi ikhaya. Yazi mama ngikhumbula ngenkathi usaphila ubaba esithembisa ukusithanda impilo zethu sonke. Wathi mntanami ngifuna ufunda ukhulu ugogoda ubuye neziqu zobudokotela. Kepha mina ngiyasibuza ngiyaziphendula ngithi ngabe yizona iziqu zobudokotela lezo ubaba suke ngithwesa zona ekambelweni. Kuhlula ngisho sengithi ngiyasukumela lolu daba ngizama ukuthola ubulungiso. Abantu bangishaya indiva bathi ngidlala ngendoda ezilungele. Angithi phela wami ubaba njalo ngamasonto noqokela phezulu emapulpiti enkonzweni ashumayela zajuluke kanti uyimpisi embethe isikhumba semvu. Mina kanti ngiyokhala kuzwe bani? Mina kanti ngiyokhala kusabele bani?